Uthi mase sivusa ikhanda ushaye kahle. Kumele usiyeke usondeze eduze. Sithi mase siseduze bese iyaqhaphaza imamba. Shaya imamba. Buya namalanga, buya uze ekhaya mntanami. Ngishumela nina imamba ezihlaza nezimnyama. Sekuyimina inkosi yenu entsha la kulesizwe. Konke okuyizinkinga niyokudlulisa la kimi. Ukhuluma ngani manje phakathi wena? Mangema lalela la. Mina ngazi kahle mina ukuthi uBhekumuzi akusiyona ingane yami. UBhekumuzi okaMthandeni umfowethu lo washona. Bamdubulile ubaba. Akusiyo le nje besitshela ukuthi iyona Bhekumuzi. Njengoba ngize lana ngizozama. Ngize la eKZN ngizolungisa indaba amanzi amnyama uyiyona eyenza ukuthi imali ingangeni. Yabo. So uma wena ufuna ukumosha kanjena ngizokwazi kanjani ukuthi ngihlanganise imali ngikhokhele? Then after i-hour mongakathumeli imali yami ukusendela isithombe sekhanda lendodakazi yakho. Angithi yona into oyifunayo leyo. Lalela Mpuma. Ngiyazi ukuthi kusenzima ukuthi uyamukele lento le. Kodwa ngeke silibalekele iqiniso. Wena udadewethu, thina sobabili singophakathwayo. Khuluma ke ngizwe uthini? Umthakathi wena. Wena umthakashana wena. Wabulala ubaba wena. Esikhohlakalo sesomfazi lo. Nabulala ubaba nina nizinja. Lekhaya siphila ngamanzi amnyama namanzi amnyama lekhaya ngenxa yakhe asiphumeleli ngenxa zenu. Lezinja lezi ngabathakathi nina ngothunya. Thakashana kabi wena nja. Uyinja wena. Hey. Mamjali. Baba. Yabona la sikhona. Yebo. Ikhona la. Yebo. Engizokubeka khona sithando sami. Hawu baba. Ngoba phela manje la yila uzokwenza khona yonke into ofisa ukuyenza ngokukhululeka. Ngiyafisa ukuthi nje sihlale sisobabili kungekho bantwana abazosiphazamisa. Kungekho lutho oluzosiphazamisa. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale Uyayibona impilo ekade ngiyiphila. Yebo baba. Ibingenza ngaso sonke isikhathi manje ngihlala ngilangazelela, ngihlala ngiphatheke kabi. Uyabona nje isimo ey ngibone nami ukuthi cha angathi la ayangishadanga kahle. Mangema. Mangema lalela phela awulalele kanye. Eh eh hamba uye noxolo wakho. Ngikhathele ngicela ukulala. Ngizwe phela ukuthi ngizothini. Lalela. Ayikho into engizoyilalela phakathi kwami. Ayikho. Ngicela ungiphumuze ngifuna ukulala. Ngicela ungiyeke. Ayikho into engikhuluma nawe. Uselapho nje baba. Ukhuluma ngomangema. Uma ngase kwenzeke abuye njengoba phela baba anihlukanisile. Wayithathela imithwalo nje wabhala incwadi wagoduka. Uyokwenza njani ngami? Uyayibona ke leyo. Cela ungilalele kahle. Yebo phakathi wami. Sekukaningi uma ngema sithi mangabe singezwananga. Athwale imithwalo yakhe, aqoqe yonke into yakhe ahamba goduke. Abuye sekhasazela lana ngamadolo esezocela uxolo. Yebo. Yabona ke this time ngifunga ngiyagomela this time angeke abuyele la kuwami umuzi. Kusho ukuthi nami manje sekufanele ngihlale nginethezeke nje. Khululeka Ngazi ukuthi phakathi. kwami. Khululeka phakathi. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Nana, gogo, asehlike mntanami siyobona umuzi kamkhulu omusha. Esesizohlala kuwona kube yimina, wena, umkhulu. Akusekho umuntu ozosiphazamisa. Mkhulu. Yeah. Ha, hayi ngeke asehlikeni gogo. Okay. Mzukulu wakho webaba. Ufanele. Usafuna ukubanjwa naye ngoba ebona mina ngibanjiwe. Yini le ngaka ekwenze waze waxabana nobaba wakho aze akuxoshe nje impela ekhaya? Uzothini babamncane bangitshena ukuthi usuka nje iqale nje azange le ndoda azange nje ngizinthathe. Uzothini bangitshena ukuthi njengoba nidla imbuya ngothi le ekhaya uyena umfowenu lo mdala ophethe amanzi amnyama. Cha, phela umfowethu Michael ngimazi kahle mina. Angeke nje aze ayenze into enjalo. Ngeke. Baba omncane, yazi thiwa lala laza, thiwa lala laza babamncane, uzomphikela ngoba wakini. Babamncane uzothini bangitshena nje ukuthi njengoba abafowenu bengasekho sabantu abaqeda konke kwasala wena kwawena uyabona ukuthi kubanjwa dindi ziyaphunyula. Banjwa dindi ziyaphunyula ufuna ukuqeda nawe ngoba uphehla wena amanzi amnyama babamncane imikhuba yakhe. Akupheleli lapho babamncane, akupheleli lapho. Imikhuba yenziwa yile ndoda yakini. Lesasisi esilapha kunoxolo uzothini mangitshela ngiqinisekisa ukuthi lesasisi lesa akusona esakhe esakhe lo ndoda mphini. Hey kade ngikhuluma le ndaba lekhaya ngikutshela phakathi ngasho phakathi ngasho. Oh, Nkosi yami, kwazi wamuhle umuzi esizohlala kuwona nana. Yabona gogo. Ha, hayi. Phakathwayo. Hlalani ke nikhululeke bantu bami khaya lenu elisha. Siyabonga. Khona ke la. Sethembiso sami iso lesi. Awu, kodwa Nkosi yami. Kuhle gogo yabona. Ike ezulwini elincane phela lana. Ah, ngiyajabula ke mawuthokoza. Awu, ngijabulile baba, ngijabulile. Asenze njena ke akhombise la nizokhululeka khona ikamero lakho Yebo baba. nasekhishini nje. Nami gogo. Ehe, woza ezokukhombisa ikamero lakho phela umkhulu. Eh. Yabona ke Ha, ikamero lakho ke leli uzolala khona ma. Hayibo phakathwayo. Injalo nje. Hawe ma. Ikhona ke la la uzokhululeka khona la. Awu ngiyabonga phakathwayo, ngiyabonga baba. Hawu. Awu. Unjani, unjani, unjani ntokazi? Tamdi. Hayi akakhethi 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 ngakahle ngikutshela ngathi umnembile. Yini manje baba? Ubaba. Bamdubulile ubaba. Akusiyo le nje besitshela ukuthi iyona bengumuzi. Baba. Phakathwayo mina Manqoba. Ya Manqoba mfana. Njani mfana wami? Baba ngifonelele ukukubikela ngokwenzakalayo lapha ekhaya. Angijabule neze baba. Kumanje ngifana nenhlo. Umama wathatha uNqobile. Bahamba ngisele ngedwa lapha ekhaya. Kunzima baba, ngifuna ukuqamba amanga. Ngiyakucela nawe baba ukuthi lapho khona ungenani mhlawumbe uzame mhlawumbe ukuqhuba noma imakholo wakho lapho baba ngoba isimo angifuni ukuqamba amanga sihle asihle neze lapha ekhaya. Phakathwayo. Yebo. Sibonge ukuba ubuye uphephile. Sibonge uNkulunkulu, sibonge umusa wakhe. Hey, bese sihlalele uvalweni. Hey, umuntu bethandaza insuku zasa. Sibonge nawe ke MaMkhize ukuba uthi umnakekele ubaba. Sibonga kakhulu. uNkulunkulu akubusise nkosikazi. Ngiyabonga mfundisi. Phela uPhakathwayo akasenabani. Njengoba nje asashiwa uMazungu wabuyela le emakhaya. Akunjalo mfundisi. Nawe MaMkhize. Yabo lowa muntu le wenze kahle wahamba. Ubezomqedela lowa muntu. Unenhliziyo embi kabi. Okungenzeka nceku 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 yenkosi ukuthi ngempela le nto ekwehlelile bekungenzeka ukuthi mhlawumbe ubudlelwane bakho noNkulunkulu bengebuhle ngenxa yalonkosikazi wakho bengingcolisa nsuku zasa. Qinise ngeqiniso mfundisi. Lowa muntu beshunqisa imithi ihambe inyanga ishunqise kunuke lonke igceke leli ungasatholi nethuba lokuthanda nazo. Baphakathwayo. Uyabona yini ukuthi kubalulekile ukuthi newuthathwe ebandleni noma omunye umzalwane. Njenganangu nje uMamkhize. Kodwa ke angithini. Ngoba phela na uMamkhize wahanjelwa umyeni wakhe. Kodwa ke okufanele ukuthi ukwazi ukuthi mina konke ngikuyekelela kunina nobabili. Bese kukhona enikudecide hayi senoza kumina. Mina nje ngiloninika izibusiso futhi ngohlezi ngivula izandla ukube nize kumina. Amen. Amen. Hayi Siyabonga Nkosi. kubonga mina. Kodwa ke ake sithandazeni sibonge ukubuya kwakho esibhedlela ba. Sibhekisa amehlo phansi. Emagameni amathathu Nkosi ekayisene le ndodana moya ocwebileyo. Siyabonga Nkosi ukuba usibuyisele nayo inceku yakho uThixo. Manqoba nkabi yami, wahlala waqhatha usizi kwenze njani? Hey, mfowethu, ngizwile ngesigameko esehle lapha kini mfowethu. Hey, yabona kunzima, kunzima mfowethu. And uyabona uma ngithi ngiyabheka mina nawe siney'nkinga ezifanayo mfowethu. Manje njengoba iy'nkinga zethu y'fana, ayi ngane yakwethu bengicela mfowethu, ngibone ngathi kungcono manje ukuthi asithelelane amanzi mfowethu. Asithelelane amanzi ngane yakwethu ayivele ixolelane. Ubhekumuzi. Ubhekumuzi wenzeni ngoba? Ubhekumuzi mbazo. Wenzeni ubhekumuzi? Yabona uma ngike ngawuthola lo mgodo wobhekumuzi. Uzosakaza nje inhlamvu ekhanda kuchithe kubuchopho. Ehlisa umoya nsizwa, ehlisa umoya. Ehlisa umoya, ehlisa umoya. Awu ehlisa umoya. Yazi ubhekumuzi. Ngiye ngicabange nje iy'khathi mina naye singalali. Sakhe iqhinga lokuqumba phansi ubaba omdala. Into engiyibonile ezosilimaza. Fanele sithathe ubaba omncane kube uyena ozobe striker. Ya kube nje umuntu umuntu ozobe striker. Ngoba manje into ekade ngiyibuka ukuthi le team esizodlala nayo baqinile laba bantu. Phela ubaba umgadi uqhuza umentshisi ubaba bafu. Uyabona bafu uqinisile bafu uyabona. Kuzomele siqeqeshe ngokwanele bafu uyabona ngoba leli qembu esiyodlala nalo bafu hayi aluyibuyayo lapha nabafu. Awulisho uphinda lisho. Kanti uthilala lulazi usuku lwemvula. Wayazi ubhemu wayazi ukuthi uhlangene noyise ukuze bebulala ubaba. Bazi. Qinisile insizwa ukuthi qinisile. Ngiyawufuna lo mgodi wobhekumuzi. Ngifuna ukubamba ngezami izandla. Ngizomudla ngimfele lo mfana. Qina nsizwa wakithi, qina nsizwa wakithi kuzodlula. Sawudinga ubhema umuzi. Qina kuzodlula nsizwa wakithi. Sibani, Hayi hayi Mpuma. sengiyenzile i-pregnant test. Ngikhulelwe. Ngicabanga ukuthi i-favor ngizodinga ukuthi ungenzele yona. Ukuthi leyo ngane leyo uyi-abort. Ufake imali engu-1.5 hambe kudokotela wenze abortion. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ngeke ngikhone ukuyenza mina leyo nto. Ngeke ngikwazi ukushila. Yazi Mpuma anginasikhathi sale nto le. Njengamanje ngizobhala i-call, transfer lo 1.5 wenze kanjalo. Sibani. Sibani. Ngijabulile baba. Ngijabulile. Ngijabule kakhulu baba. Awuthi usuyindoda wena usukhulile. Nomlomo omude. Khuluma ke ngizwe uthini? Umthakathi wena. Wena umthakashana wena. Wabulala ubaba wena. Esikhundla sesomfazi lo. Nabulala ubaba nina nizinja. Lekhaya siphila ngamanzi amnyama namanzi amnyama lekhaya ngenxa yakhe asiphumeleli ngenxa zenu. Lezinja lezi ngabathakathi nina bothunya. Thakashana kabi wena nja. Uyinja wena. Into nje eseyingihlupha emphefumulweni wami. Yini manje? Indaba yalo mfana wami umqapheli osesibhedlela olwela impilo yakhe baba. Mamtshali. Baba. Ngikulethela mina ukuthi sizoqala kabusha. Uyayazi nje inkinga ebikhona phakathi kwami nawe ngalomfana. Kuthiwa kodwa umntanami. Ulalela, uyayazi inkinga yalomntwana phakathi kwami nawe. Njengoba ngikulethela ukuthi ke sikudlule kulezo zinto siqale kabusha. Uyazi phakathi kwayo into engiphatha kabuhlungu wena uzicabangela injabulo yakho nje. Phela awunandaba nomntanami. Akunjalo. Awunandaba, ukhombisa ungamnandaba. Hayi hayi. Yabo le nto manje oyenzayo isishintsha sonke lesi simo sobumnandi ade sinaso. Angithi wena nje ukhuluma ngokuthi shona langa la khona manje. Hayi. Uphi lo shona langa? Angisafuna eshona langa manje. Hayi. Babe, kwenzakalani? Yazi, mina nawe sino 2 months nje sithandana. Futhi ngabe uthando lwethu lusamnandi kabi. Kodwa buka nje manje usuhlula nawe ukungixoxisa. Lalela Mpuma. Ngiyazi ukuthi kusenzima ukuthi uyamukele lento le. Kodwa ngeke silibalekele iqiniso. Wena udade wethu, thina sobabili singophakathwayo. Angeke kwazi ukuqhubeka relationship yethu. Ilokho emele ukwazi. Usukhohliwe yini ukuthi sachitha ubusuku ndawonye e-BNB ngalena langa? Hayi sengivele ngabona ukuthi ucabanganga. Uzothini mangabe ngikhulelwe kuyimanje? Sibani? Babe, Ngisikwenzakalani ngawe? sithando sami ngiyaxolisa yazi. Yazi ziningi izinto ezila ekhanda lami, ziningi into ezingixovaxova la ekhanda. Kodwa ngiyathembisa ngixazulula zonke one by one yazi. I promise you. Nawe mhlawumbe kukhona inkinga ehlukile ngaphandle kwale owangitshela ngayo. Ekadola lo ofuna ukubulala unkosikazi wakho ney'ngane zakho le eGoli ngoba ungafuni ukukhokha imali yakhe. Yazi Nsindi, ngesifana mhlawumbe ukhuluma ngenye into. Cha, asikhulume ngayo le yakho ukuthi kwenzakalani. Because ngifuna ukwazi noma awusangithandi yini. Ngoba phela kusukela last month sithandana mina zonke lezi inkinga lezi ngifikele nazo then ngakwazi uku-accepta nazo kwenzakalani manje. Yini eshintshile? Ayikho into eshintshile. Sithando sami, ayikho into eshintshile. Ngiyakwethembisa. Manje uphakamisela mina izwi. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sithando sami. Wazongiphatha kahle. Angiphatha kamnandi. Phela baba selokhu wahamba umfowenu umthandeni. Angikaze nje ngize ngenze lutho. Phela bese ngingaya emhlangeni mina nentombi. Ngoba Ngenkathi ngifika la ngisuke eGoli, bengizobheka ubaba wami la, bengizobheka isibongo sami. So into eyenzakala khona, intombazane engahlangana naye, saba nje ne-one night stand naye. And ngithe mase ngidiscover emva kwesikhathi, ngathola ukuthi lo muntu lona uwudadewethu. Ngiyaxolisa babe. Angizwanga. And okuwesi-ke, sithanda sami, ukuthi ngitshela ukuthi ukhulelwe. What? Ummithisile? Hayi. Hayi, wazongijabulisa-ke ma, yezwa. Ngempela phakathi wayo. Ngiyabonga uma ujabulile baba. Kakhulu. Kwenze njani? Hayi bo. Chitheni mntanami. Usukhulile manje. Sekuyisikhathi sokuzazisa kubaba wakho. Phela wena indlalifa kayihlo uPhakathwayo. Chitheni, wena indodana kaPhakathwayo. Hayi leli vezandlebe elubhekumuzi, indodana kaMangena. Hayi ma, akukho lula kanjalo. Lo muntu angishiya ngimncane mina. Wasaxasa sobabili. Wajaha yena uMangema lo. Manje lo muntu mina ngambhekela ubani? Kona-ke nje ngingamxolela kanjani? Ngiyazi mntanami, akukho lula. Akukho lula mntanami ukukhula wazi ukuthi uyihlo ukhona uyaphila udla amabele. Kodwa ukuhlala emzini yabantu, ulusa iy'nkomo zabantu, kukhulu mntanami, akukho lula kanjalo. Kodwa-ke mntanami, sasithola isijeziso sakhe. Baba ngamnika enyangeni mntanami. Hayi ma, ngeke. Ngingaphinda abe nabanye abantwana. Ma, kwanele. Ma, lokhu akwanele. Ubaba ufanele ukufa. Afe. Kuze zonke into zakhe zizobuyela kumina njengendlalifa yakhe. Sebenzele bona, sebenzele bona, bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona, bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona, bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba, ngibhale ngomqondo kamufi, ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi. Ngilale emangcwabeni, ngivuke ngirepha amagama enesithunzi, ngiyisithunywa esibi, sithunywa sabantu abangasaphili. Ngirepha izinto ezimbi, ngirepha umcabango womuntu ofile. Ngidinga imithambo lekhanda lekhehle lafa likelezile, thole nolimi lomuntu ophilayo engakezukufa. Bathi abalele namanje bakwimishini emashini, bathi angibuze ukuthi bafile kanjani bephefumula. Bathi abafile bashintshile igama kwaba amadlozi. Ngithi bafile kanjani bekwazi nokudala ingozi? Bathi abathule bakhuluma nawe mihla amalanga, ngingawuzi uhlala udidiseka inkolo yabelungu. Bathi buyele ekhaya uyoshisa impepho mduwakini, khona ulaka olube ngiza nalo luthunywe labadala. Mina ngithunyiwe, bathi ngisebenze, sebenzele bona. Kube kuya ngaye nje, ngabe uyayikhipha kwaleyo ngane. Ushaye phansi washona uthuli ke sisi. Yabona le ngane le eyami nomuntu wami uSibani. And sizoyikhulisa soba u-two. Kahle kahle kwenzakalani kanti kubona nalo Mabhengu? Hayi. Umuntu nje ngamcela ukuthi angiphosele iso la. Ngaqinisa ngey'ntela zami, wahluleka ukubulala umkhonto. Angithi hamba ubulala umkhonto. Kumanje usungiluzise ngesamba semali bese sokhokhwa yinanga ungcobo. Ango, yeka lo msangano wenza, ngizokubulala ke ngizwe. Ngeke ngibulawe wena.